Indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Nazo kwezona ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Usimakade Uchitha Eyokuba Isilo. Inhlansi Yethemba ngowamahashi. Kanti kuphikiswe esephoyisa elisolwa ngokubulala. Izinyane lesilo esanda kukhothama umdlokombani umntwana Usimakade Zulu weqhelelanisa nombango wesihlalo sesilo njengoba ethi ke wenza endlunkulu kaZulu ukwenza njengendodana endala yesilo uzwelithini kaBhekuzulu. Umntwana Usimakade usho lokho ekhuluma neziko lezindaba ngenkathi kunomcimbi ukukhushulwa kwesilo esigodlweni kwakhethwa umthandayo kwanongoma enyakatho nesifundazwe sikaMthaniya. Izinyane lembubu ekhotheme uzwelithini kaBhekuzulu umntwana Usimakade Zulu uthi konke akwenza endlunkulu kakuhlangene nombango wesihlalo sobukhosi. Kangikhulumi la ngoba ngigaqela isikhundla sobukhosi. Wena wedlovu Ngikhuluma la njengobhuti omdala wala ekhaya enaleni lapho singaba khona sonke ngoba noma singehlukana ngezigodlo kodwa ukukhuluma ukuthi ikhaya lethu sonke kula enaleni emzini okuyiwo owakhiwe ubaba wethu. Sesiyake sizwe nje abantu bekhuluma ingonyama beyikhomba kwenye indawo. Thina siyazi ukuthi isilo ngesala ekhaya. Umntwana Usimakade Zulu ukhalana ngokusala dengwane bengamazinyane esilo kanye nondlunkulu bengonyama umdlokombane. Thina sizingane zengonyama siyabuza umntandane namuhla. Sikanye nomama bethu nabezitha esibabona bengaphephile ezigodlweni. Kunento ebuhlungu yenzekayo esiyibukayo ukuthi imizi yenkosi kayisagadwa umuntu. Kusho ukuthi umdlokombane uhambe nakho konke abebemsiza ngakho ngoba sesibuka ukuthi kusho ukuthi ingonyama ibikhohliswa. Kanti okhulumela endlunkulu esigodlweni kwakhethwa umthandayo umntwana uMandla Zulu uthi isizathu sokukhushulwa kwesilo kulesi sigodlo kungoba izihlangu zesilo kanye nakho konke okwaso kukuso lesi sigodlo. Izikhali zengonyama zikuphi zila, izihlangu zengonyama zila. Ingonyama iyotshalwa yasuka kuphi yakhishwa la, ihlahla lengonyama elayilanda la yaphumulela khona owesile simaduna lila lapha enaleni. Futhi kwenziwa yonke lemisebenzi bebekhona abantu abadala abangakubona kuyiphutha. Kusimangalisile ke indlunkulu sekuthiwa ishaya ikhala abantu abadala besengeyibambile. Uqhuba ngokuthi ke lokho abakwenzile kube ukweseka ondlunkulu besilo njengoba kuyiba basekhaleni ngokukhushulwa kukaMdlokombane. Indlunkulu engenabo ondlunkulu akusiyona indlunkulu le. Indlunkulu lomsebenzi womyeni wabo basekhaleni lokwenza. Thina njengendlunkulu sibaseke ngoba umyeni wabo lonobuyiswayo ubuya ekhaya abuyele esizweni okuzoba inyande ezulu. Ngakho ke asingiyazi ukuthi kunomsindo wepolitiki elokhu ibangwa yesihlalo ilungile kodwa umdlokombane akazabange namuntu. Umdlokombane ube uyise wesizwe sonke. Ngakho ke ingakho nememo iphumile zathi uZulu wonke awuphelele. Ngisho bekuthu nomuzwa ohlukile ondlunkulu bahomama besizwe. Ngakho asibeseke. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Myeni ngibika ngisesigodlweni kwakhethwa umthandayo kwanongoma. Osomabhizinisi abebethamela umjaho wamahashi Hollywood Durban July ngempela sonto KwaZulu-Natal bathi ukubuya ngomfutho ophezulu kwalomcimbi emva kweminyaka emibili uphazamisekile ngenxa yokuvethe kubuyisa ithemba malungana nokuthuthukiswa kwamabhizinisi abo. Lokhu kugqame ngesikhathi bekhuluma neziko lezindaba eGreyville eThekwini ngesikhathi ke kuqhubeka lomcimbi obuhanjelwa kwabantu abangaphezulu kweyinkulungwane ezingama30 ngokwesilinganiso sikamasipala womkhandlu weTheku. Ibedla lubi ingqephu kulomcimbi nenjabulo ibhale ebusweni kulandela ukuthi igciwane iCovid-19 ibisishintshe yonke into yalomjaho obususingathwa ngayo. Umkomelo omkhulukazi kulonyaka ka5 million amarandi uthathwe uSimanga Bling Khumalo ngehashi lakhe uSparkling Water. uKhumalo kuzokhumuleka ukuthi nango2013 waba ngujoko oqala webalela imnyama ukuwina kulomcimbi. Sibe sesithola nothuba lokukhuluma nosomabhizinisi abahlukene kanye nokuzwa imizwa yabantu ngalomjaho.
njengoba sazimukela ukuthi le mpelasonto besikuyona bekuyimpelasonto enkulu yomjaho wamahashi bese kuphele iminyaka emibili ngeke siphinde sathola ithuba lokuthi sikwazi ukukhulumisana nosomabhizinisi sizwe nje ukuthi kule minyaka emibili ngabe bakuthakasile kangakanani ukuba kuwona lo mcimbi. Siswami siyakubingelela, siyakubona waze wamuhle emva kweminyaka emibili lento singayazi, uzizwa unjani? Ngizizwa very excited to be here after 2 years of No Durban July, which is a part of Itegu and what Itegu is about and the enjoyment of Durban. So I'm very happy to be here. Bengasayihambi Durban July. It's been 10 years, but because of the lockdown, I was like, I have to this time. Mhlambe njengosomabhizinisi kunina kunisiza kangakanani ukuba khona kwemicimbi emkhulu kanje nani beyingxenye yayeThekwini? Kusiza kakhulu because nathi sithola ithuba lokuthi sikhankase amabhizinisi ethu, sikwazi nokuthi singenelele ekusebenzeni kulowo mcimbi, sikwazi nathi ukuthi sikhulise amabhizinisi ethu ne-exposure yamabhizinisi ethu. Today, after 2 years, I am dressed, I am killing it, and no mask, and I am fabulous, and it's been hectic, but here we are today, and we're having so much fun, we're enjoying ourselves, and it's about time, it is about time, so I'm super excited to be here at the Hollywood Bet, Durban July. Lo mcimbi ubuhanjelo saziwayo izikhulu zikahulumeni kanjalo kukhona namatenda ahlukene ezindawo zobumnandi. Kutebogo Sibisi eThekwini. Ubhekishe enkantolo kaMantshi eMkhambathini umphakathi wasentshanga ngaphandle kwaseThekwini uhambisana nongqongqoshe wezenhlalakahle KwaZulu-Natal uNonhlanhla Khoza ufuna iphoyisa lesilisa elisolwa ngokudubula libulala unkosikazi walo lenqatshelwe ibhayili. Kubika ukuthi umsolo uMthokozisinene oseka wavela ngaphambilini kule nkantolo usolwa ngokudubula kabulala unkosikazi wakho wabekade enguthisha kwesinye sezikole esendaweni. Ukhala ngesihluku okubulawe ngaso indodakazi yawo umndeni wakwaMsomi. Uthobeka Nene obeneminyaka eyama-41 ubudala udutshulwe wabulawa esemzini wakhe. Kulesigameko kusola lowo ongumyeni wakhe obeyiphoyisa uMthokozisi Nene. Udadewabo kaMufi ukhala ngabantwana abashiyile. Inhliziyo zethu zibhlungu ngalendlela engakwazi ukuyichaza. Siphatheke kabi kabuhlungu endasazi ukuthi sizobuya kanjani from lento le. Yabona, especially ngoba khona abantwana wemesibuka abantwana abathobeka asazi kwathini ukuthi sifile kanjani ngoba lobuhlungu ababuzwayo kwathina sibazi. Asazi, it's not a pain esiyaziyo because uma wethu usaphila. Umsomi uthe selokhu kwathi inhlo udadewabo akakwazi ukujabula emshadweni wakhe. Baseline to a point where ngisho uma wami ushilo uthobeka bese seshonile wathi uphumula. I can say that futhi in front of iTV ngithi uphumulile. Kubhlungu vela bemziswa kona. Ngizosho ngithi ubemzisa ubhlungu ngoba ubengena nentombi angene nentombi ekhona endlini ehleli. Kodwa you call that person umkakho. You call that person your wife. Ukwazi ukufaka umunye umuntu wesifazane endlini. So akakaze vele wajabula sis. Akakaze wajabula, akakaze wa happy. Ikona ukuthi phela kunesisho esishoyo thina amaZulu esisinhliziyo yayiphakela. Bese ngesiphakela inhliziyo yakho uthakayeke ukumthanda. Bese ngesikwazi ukwenza lokho. Wamtshela phambi kwentombi yakho wathi uzomdubula. Wathi uzomdubula ikhanda. That was 2020. Kwahanjwa kwayokwenziwa ama protection order. Shuthi-ke njengoba ngisho ngithi isinhliziyo yayiphakela wabuyela again. Kanti kusezobuyela ekhaya this time usebuya ngebhokisi unfortunately. Kanti ungqongqoshe wezenhlalakahle KwaZulu-Natal uNonhlanhla Khoza uthe umsolwa akatshengisanga ukuzisola ngokwenza lesi sigameko. Ubaba uNene ubulele umkakhe kanti ubaba uNene ulipholisa. Thina for umuntu oyiphoyisa silindele ukuthi ubaba uNene ubezothi noma ngabe seyitholakala into ukuthi usembulele abesethi nasi nesibhamu abulewe ngaso. Naku azinikele yena emaphoyiseni kodwa instead of doing so akazange athi uthatha leso simo sokuthi enze njalo kuze kube imanje isibhamu esibulele umama sikatholakala. Yilokho ke okusiphethe kabi kakhulu ukuthi uma kade ekhombisa ukuzisola ekhombisa ukuzithoba ngabe okungenani uyacooperate ngabe okungenani likhona ukubambisana namaphoyisa. Okwamanje akakhombisa ukubambisana namaphoyisa, akakhombisa ukuzisola.
Imantshi uNombulelo Nkosi uthe umsolwa uyingozi emphakathini angazama ukuphazamisa ukuqula kwecala asabise nofakazi kanti nesenzo sakhe sishiye umphakathi uthukile. Icala ke libe selihlehliselwa umhlazi 13 kwephezulu umsolwa yena ubuyele ezikhindini. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisemgongundlovu. I-South African Tuck Shops Movement okuyinhlangano elekelela kuyitolo emalokishini nasemakhaya ihlanganisa ke bonke abanikazi beyitolo okuhlanganisa laba abanezitolo kodwa ke sezawa kepha basafisa ukuqala kanye nalabo bebevele ke sebeqalile besebenza kumhlangano okubahlomisa ngolwazi kanye ke namacebo ngokuqala kwebhizinisi ukuphathwa kwalo kanjalo ke nokuligcina njengoba kuyitolo eziningi kuleli seyiphethwe ngabantu bokufika abavele emazweni angaphandle. Ikhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uAyanda Mabaso uthi ke makuphele ukubolekiswa kwezitolo zabantu bakuleli zibolekisela abantu basemazweni angaphandle ekubeni zikhona indlela abantu abangasizakala ngazo ukuvuselela amabhizinisi abo. Ukushoda ke kwamathuba omsebenzi yikho okugqugquzele umhlangano obuhlelwe ke-SATMO obuhlanganisa abanikazi bezitolo ama-tuck shop ngolwasemzini abavela ke ezindaweni ezahlukene abahambeleke wona lo mhlangano nokubacobelela ngolwazi malungana nokuphathwa kwamabhizinisi ukwavuselela kanye nowagcina esesimeni. Le ngqungquthelo bengeyokuqala ngqa ukuba yenziwe inhloso yayo ke ukuvuselela nokudlulisela ke ulwazi emphakathini malungana nemiguduko efanele abangayilandela ukuze bagcine ke izitolo zabo zingafadalali. Esiyenzile ke SATMO because we are the mediator between stakeholders nabantu labantu esengibabalile. So sithena namhlanje ake siwabiza ama stakeholders ezezochaza ukuthi bazobasiza ngani laba bantu lezi izitolo ezawo soyivusa kanjani lezi ezikhona sizoyigcina kanjani ukuthi ingawo laba bangakaqali sibaqalisa kanjani because as we are aware all of us that there is high rate of unemployment in South Africa. We think as SATMO sithe ake sikusebenzise lokho ukuthi kube enye into ezo encourage nanokuvuselela because sibonile ukuthi abanye baluza ithemba just because they feel helpless bayibona bengaluthola usizo. Okubaluleke kakhulu ke ukuqeda nya ngezitolo zabokufika njengoba ke sekuyizona ezikhonyayo emalokishini kepha ke kumele kuvuselelwe umnotho wakuleli. The injustice that is taking place kwi-tuck shop industry, we are aware of it. Amanye ama-stakeholders esihlalile nawo phansi sawakhola into order ezinye zezinto engeke ngize ngiyibale la ukuthi they must stop 1 and 2 and 3. Sicela information yonke ibe transparent ukuthi atholakala kanjani ama-credit koko cash and carry abanjani abawathola abanjani abangawatholi. Ohlakaniphile uthi asikwazi ukusula amanzi phansi umpompo ukhipha amanzi singakawuvali. So as uSATMO njengoba sibize this workshop sisavala umpompo amanzi asakawasoli. Sicela uncenxa bonke ama-South Africans ukuthi siyacela uma kunesitolo ngakini esi-ownwa umuntu wangakini ake ungayibuzi price uhambe uyothenga khona. Uma kunesitolo esawa ngakini esizalela iy'mbuzi it's your responsibility ukusibiza as SATMO siyowusiza lowo mndeni so that lowo mndeni uzothola i-income ezoqhamuka kuleyo tuck shop. Asafune abantu abarenta ama-tuck shop ethu manje esifunayo wanna revive wanna go there sivisithe leso sitolo sibuze singamsiza kanjani siye kuyikhampani makudingakala ukuthi kupende kuthenga usimende will do that as SATMO. Izinhlaka ezahlukene kwezamabhizinisi nazo ke zibe yingxenye yalomhlangano njengoba nazo zibe nendima enkulu eziyidlalayo ukulekelela kabanikazi bezitolo ngolwazi olufanele nangaze indlela ke ezingabasiza ukuthuthukisa amabhizinisi abo. Ama-tuck shop into esingakwazi ukusiza ngayo i-discount. Abanye abantu ama-tuck shop abazi ukuthi uma ufika esitolo uzothenga umuntu ufika athathe impahla eshalofini ahambe yokhokha angazi ukuthi uyakwazi ukuthola i-discount. Sijabulele kakhulu lento eyenziwa uSATMO yokuhlanganisa abantu ekakhulukazi labo ama-tuck shop ikakhulukazi ngoba sibonile ukuthi abantu abakhona la abantu abamnyama abanamabhizinisi thina-ke njengo-BB sibophezele nathi ekutheni sibanikeze i-service abayidingayo. Nasi la Free Chefs uyinkampani encane kodwa sithe ukuba khona emkhandlweni wezamabhizinisi. Into esobalekelela ngayo thina siyakwazi ukuthi abantu sibafundise ukuthi nanebhizinisi ukhosta kanjani uma ukhosta ibhizinisi ungaveli ugagule nje imali ngendlela ucabanga ngayo ukuthi imali mhlawumbe R30 kanti into ade kufanele ibize R40 sogcina uba ne-cost ofuna ukuthi simfundise nge-costing then somfundisa nje mahala izandla zethu ivulekile njalo. Lezi izindaba z1KZNTV mina nginguSamukeliswe Nqulunga bheka ngasempangeni. Ake sithi ishelele izitolo siyabuya mbukeli nezinye zindaba zethu.
Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo sithi ngezihamba phambili namuhla. Usimakade uchitha Eyokuba Isilo. Inhlansi Yethemba ngowamahashi. Kanti kuphikiswe esephoyisa elisolwa ngokubulala. Uchitha wavala umgwaqo umphakathi waseyinqoleni kwanyamazana ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ukhala ngokungabi nawo amanzi. Lo mphakathi kunesikhathi eside ungenawo amanzi kanti ke nezimoto eziletha amanzi kasifinyeleli kubona. Ilungu lomphakathi lingathandanga ukukhuluma nabezindaba nokudalulwa. Lithe sekuneminyaka bafakelwa amapayipi amanzi nompompi kodwa namanje amanzi kabanawo. Ubuthubuvu umphakathi wasezinqoleni kwanyamazane ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba bevale thaqa ukuhamba kwezimoto kumgwaqo omkhulu bekhala ngokungabi nawo amanzi. Lo mphakathi ongathandanga ukukhuluma nabezindaba ilungu elilodwa lawo ebelethula izikhalo zomphakathi lithi amanzi abawaphuzayo angcolile kanti namapayipi abafakelwa wona amanzi awaphumi. Okubuhlungu sinikeza amanzi angcolile akekho futhi umuntu ongakwazi lokho. Why singawatholi thina ama truck adlula la safakelwa amapayipi kade awasebenzi akekho na impendulo yalo kunaloko sithenjisa indaba ama truck njalo lawa angakwazi ukusisiza. Usekela meya kumasipala ugu obhekelele ezamanzi nokuthutha kwendle uthi phakathi kwezinselelo ababhekene nazo behlinzeka umphakathi ngamanzi ukuhamba kwagesi nokuphazamisa indlela amanzi athunyelwa ngayo emphakathini. Ngakho uthi kuyaphoqa ukuthi umphakathi uhlinzekwe ngamanzi besebenzisa amaloli. Eyokuqala ile yokuthi thina sinama truck 8 asogwini akwazi ukuthi aphakele abantu one ngekhathi la khona uma ngabe ukuthi amanzi akekho kuma systems ngisho la emathepini. Okwesibili uma ngabe engekho ama systems ethu ngoba kubalekile ukuthi umuntu ayidlulise lento ayisho ukuthi ama systems ethu asebenza ngogesi. Uma ngabe une load shedding sizoba nenkinga izonezezeleka inkinga esiba nayo. Kuphoqa ukuthi amanzi kodwa egcineni abantu bakithi kufanele sibanikeze amanzi sibanikeze ngama truck. Ubese veza ukuthi kule ndawo kuye kwahambela undunankulu wesifundazwe kanye nongqongqosho wezamanzi ngemizamo yokuthi bathuthukise izindawo lapho begcina nalapho bephehla khona amanzi. Fika uminister usenzo Mchunu nobaba upremier wethu ekutheni bazolekelela ukuze sikwazi ukuthi si-upgrade le ndawo khona la sigcina khona nala siphehla khona amanzi ukuze abantu bakithi la ikakhulu endaweni zethu lezi ezisemakhaya bagcine bekwazi ukuwathola amanzi emathepini ngoba la suke siwathatha khona amanzi nakhona ayaphela. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisezinqoleni. Inhlangano ebhekelele zokuhlenga emanzini National Sea Rescue Institute isixwayisa abazali ukuba baqaphele kakhulu kunakuqala abantwana babo bangabizi izisulu zokuminza kulesi sikhathi samaholiday kuvalwe ke izikole. Ofundisa ke ngezokuphepha kule nhlangano umncedisi Hlalatu kwayiseka abantwana abancane wathi ke ibona abasengcupheni kakhulu yokuminza njengoba bekhonzile ukuyipholisa ngokubhukuda uma ngabe bekade bedlala. Abezokutakula nokuhlenga kwezasemanzini phecelezi National Sea Rescue Institute injabulo yabo ihleze ibamfishana uma ngabe kuyizikhathi zamaholiday. Abantu bezincebelekela nje emadanyini emfuleni kanye ke nasolwandle njengoba ke beyithola besebenza ngokuphindiwe. Njengoba kungamaholiday okuvala kwezikole kwamaphakathi nalonyaka nabafundi basemakhaya lokho kusho ukwanda komsebenzi kubahlengi. Abantu ababonakala benokuminza futhi ke uma ngaba nasibuka kwezibalo zethu labantu ababuya baminze isube vele izingane zesikole. Ngesisikhathi lesiyazi izikole zivaliwe and ingane zisemakhaya. Njengoba ingane zisemakhaya nje singathi kusebusika sithi kuyabanda kodwa uma liphakama ilanga ingane ziyakwazi ukuthi zihambe especially lokhu kungabafana bahambe bayobhukuda and uma ngabana sebehamba bayobhukuda lapho utholakala ukuthi omunye vele uba sengozini. Ingakho ke sithi ke ngoku uma ngabana kusenzeka kuselesi sikhathi lesi siye sinxuseke ingakumbi kweindawo zasemakhaya
ezithi sinamadami khona sinemifula khona lungekhange lenze ucwaningo ukuthi abantu bangabhukuda khona ngoba yilapho babhukuda khona and abafika baminze khona. So ke yesithi ke siyabaxwayisa ukuthi bangayi khona lapho mabaye kwindawo vele esiyazi ukuthi zinama lifeguard futhi emva koko ziphephile ukuthi kungabhukudwa khona. Le nhlangano siyiphonseleka inselele abazali ukuba babambisane nayo kulesi sikhathi ngokuthi bayigade izingane zabo futhi bazazi ukuthi ke zikuphi. Kanti ke leli ivangeli kaligcini nje ukushunyelwa kuphela kubantwana, kanti ke liyashunyelwa kanjalo nakubantu abadala abathanda ukubhiyoza kulesi sikhathi. Siyazi ukuthi manje njoba nje vele othisha basemakhaya ama-assistants asemakhaya nabantu abasizayo khona ezikoleni nje basemakhaya kunjalo ke nje nabanye abasebenza emafemini banalama holidays mhlamba ngene 4 days baphuma 4 days and ngesikhathi bephuma vele bayakwazi ukuhlangana elwandle. Uma kuyiwe elwandle ke kuthi nandle emnyama masibuka noma kuyiwa edameni noma kuyiwe emfuleni lapho kunamanzi khona iye ingabikho lento esawubhukuda kuye ukuthi hayi siyoshisa inyama siyophuza. Sesithi ke asingaphuzi amanzi notshwala nje azihlangani. So sesithi ke lapho ke uma usuzazi ukuthi wena umuntu ongalaleliyo uma uphuzile kungcono ungayophuzela eduze kwamanzi ngoba lapho ubeka ingcupheni wena plus nabanye abantu. Uyazi ukuthi umuntu make ephuzile eseyongena emanzini eseminza nomunye ngokungacabangi uvela gxume athi uyomsiza afike lo muntu lo ambambe ngesikhathi embamba belwa lapha emanzini bengakwazi ukuphuma nomunye wesithathu angene nowesina angene uthola ukuthi manje sekuminza abantu abawu4. Isifundazwe saKwaZulu-Natal sihamba phambili ngo-43.2% wabantu abaminzayo ngonyaka, silandele ke iGauteng ngo-34.4% nokuyizigameko ezenzeka kakhulu ke esikhathini sasehlobo. Futhi ke iningi labaminzayo ngabantwana abangaphansi kweminyaka eli-15. Izisebenzi zomkhandlu umfolozi kwaMbonambe enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal zithi ifuna lo ngumphathi walo masipala ngabe sabuyela kulesi sikhundla ngenxa kwehluleka ukulalela izikhalo zabo. Omunye isebenzi uMazi Mthiyane wenyunyana iMathu uthi ke bezisebenzi bazozwakalisa ukudena kwabo uma ngabe bengakutholi lokho abakufunayo ukukwenyusa lamaholo abo njengoba bathenjiswa ngenyaka kaNhlangulana uJuni kulonyaka kodwa kuze kube manje kakwenzeki. Abasebenzi bomkhandlu umfolozi bazwakalise ukunganeliseki ngokuthi babeke phansi amathuluzi bekhala ke ngezinye zezithembiso zabo ezingafezekile. Labasebenzi bame nomhlangano nemeya lomkhandlu Xolani Bhengu ukuzama ke ukuxazulula lezi inkinga abakhala ngazo. Umazi Mthiyane wenyunyana iMathu uveze ukuthi ke okunye kuseqhuluni kwizimfuno zabo ukuthi ke lowo ngumphathi walo masipala engabuyiselwa kulesi sikhundla njengoba ke iphelile inkontileka yakhe. Siyabona ke njengabasebenzi ukuthi ngeshwa lokuthi cishe wayeqashwe ubuholi obaphuma lokhu konke okwenzakala ukwenza ngabomu ngoba yena imandate yakhe usayithatha eqenjini lakhe lezepolitiki okuyiqembu lika ANC elaphelelwa amandla ke mhla sivota ngomhla ka1 November. So yilokho ke ebesizokukhuluma nabo ukuthi cha siyabona ukuthi bayazama kodwa ukuzama kwabo kusenogamede municipal manager ikhona okwenza sibone ngazi ukuthi abenzi lutho. So ukuthi zonke lezi indaba mhlonishwa ziphelelwe isikhathi kufanele ngabe kade siqedile njengoba ngisho nje ukuthi time frame yazo yayiphele bekufanele iphele ngomhla ka19 May sekuza kuba manje sekuwudouble phuthumayo. Abasebenzi ke banjengamabhube esalimele manje ibhube esimali limele akekho ngathi uyakwazi ukulawula. Angeke ngisho ukuthi abasebenzi bengamisa ukusebenza kodwa angiboni futhi mangibuka siqu sami ukuthi ukhona omunye umdlandla basengaba nawo ukuqhubeka ngoba isikhathi sebesilindile sesedlule kakhulu kulesa babesethenjisiwe. Labasebenzi baveze ukuthi ke bazophoqeleka kuba phansi yonke into uma bebengakutholi abakufunayo. Umeya lo masipala uXolani Bhengu usiphenduleleke ngalokho okuphakanyiswa abasebenzi. Ngiyafisa ukusho ukuthi umuntu uyinikele ithuba ukuba abalalele ukuba eze ukuthi yini le abakhala ngayo. Entweni abakhala ngazo ke bakhala ngezinto ezisukela ku2010 ababekade kuneyivumelane bathenjiswa zona ukuba zizokwenzeka. Uma ke uthi uyabheka ke umsakazi from 2010 now is 2022 lezo zinto zingafezekala. Wele ke lithi iBhayibheli izona zabadala zawele ebantwaneni. Lokho abakhuluma ngakho akukhona okwethu njengobupholo obusha obungene
ngoNovember senenyanga ezisikhombisa kuphela. Kepha ke asikwazi ukukubalekela. Ngiyafisa ke ukusho ukuthi abasebenzi njengoba bengibacelile ukuba abenyonyana beze sixoxe sihlale etafuleni ngoba sikholelwa ekutheni ayikho into engaletha isixazululo ngaphandle kokuthi kuhlale etafuleni kuboniswane. Sesihlalile ke nabasebenzi saxoxisana nabo base basilethela ke lezi zinto lezi abakhala ngaso. Ngiyafisa ke ukuthembisa ukuthi sizoyibukela eduzane ngenhloso yokuthi kube khona uzinzo kumasipala ngoba umsebenzi naye kubalekile ukuthi uma esuka ekhaya eza emsebenzini esuka ekhaya ejabule afike nasemsebenzini futhi ajabule azi ukuthi uzosebenza. Asifisi kube nesimo la ukuzoba necommotion khona la umsebenzi esebona sengazuthi kufana nejele ukuya emsebenzini. Udaba ke hlanganiswe intatheli ye1KZNTV uThabani Maphumulo lethulwa usakumisiwe Ngqulunga eRichards Bay. Ake sithi ishelele itolo umbukeli siyabuya neindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nebesilo nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Usimakade uchitha Eyokuba Isilo. Inhlansi Yethemba ngowamahashi. Kanti kuphikiswe esephoyisa elisolwa ngokubulala. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli biza ku$16.33 kuyidola laseMelika bengu$19.78 kupondo yaseBrithani libe ngu$17.04 kueuro yase-Europe. Intengo yegolide yona $1,810.97 ounce kuthi intengo yoilo ngahluziwe be$111.63 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlalo semkantshubomvu osandana kudedelwa iqembu laseMphithi Maritzburg United Clayton Daniels usayitholeleke ikhaya elisha ku-Cape Town Spurs. uDaniels useneminyaka engama-37 37 yobudala usayinde inkontileka yonyaka owodwa naleli qembu laseKapa elidlala kwisigaba seGlad Africa Championship. Ezinye zezinto lomdlali athi zenze wakhetha ukudlala kuleli qembu kube ukubuyela ekhaya njengoba edabuka khona eKapa lodumo njengoba ethi selokhu ahamba ekhaya kubo kusukela indodana yakhe yayizelwe okumanje ke le ndodana yakhe isineminyaka eli-16 futhi yamdinga uyise eduzane nayo. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Nina bakamkhumbi igudluka sibone amakhumgedlela ziyaguqa bese iphaka namuhla kamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi ukhumu kuze kube ngomdlalo.